singakanani ngobekezela Ngomisitazami singakanani ngobekezela Sanibonani, uye futhi Gogo Mseleku lo okhulumayo. Namhlanje futhi sengibuyile. Sengifikile. Yiye lo, niyamazi nani mayesefikile. Namhlanje enginizela nako, ngenzela nento ejulile kakhulu bakithi kwabomama. Nabo babo othola ukuthi bayakhathazeka ngabantu babo, othola ukuthi bayakhulelwa baphumelwe izisu. Namhlanje ngithi cha, anginazisi ukuthi ngiyamiselela. Ngiyakwazi ukumiselela lo muthi lo enoma ngabe kuthiwa uze wakhulelwa ungakawutholi, ngiyakwazi ukwenzela lo muthi ufake kuwena wenzele lo muthi ukuthi uzimazise lokho kuseswini ukuze kuhlale kuze kushaya isikhathi kuyeke ukuphuma ngale kwesikhathi. Ngiyakwazi ukwenza ukuthi kuhlale siyamiselela sikwazi ukuthi umntwana nawe bangabe ungakazi umgone bese uyakwazi ukuthi umgone. Ya lo muthi lowo sinawo engisholo ukuthi uma udinga uzothinta uGogo Mseleku akutshela ukuthi uzowuthola kanjani njengoba bengikade ngisho ukuthi ngizobe ngisegoli ngizobe nguphethe lo muthi lo kwaba udingayo bazama ukuthi baxhumane noGogo Mseleku bamthinte ngocingo uGogo akwazi ukuthi awuphathe umuntu angawukhohlwa ngengozi noma ngabe ubese sendleleni ukhohliwe kodwa abuyele emva kwazi ukulanda ngoba kungenzeka ugcina unganakile ukuthi hayi vele abashongo lutho awuthi ngiyeke kanti hayi uyawufuna wena ifona usho ukuthi cha bandla nami nginenkinga kweuze na uthola ukugona umntwana uma kuukuthi nje ziyaphuma izisu zakho nje siyakwazi ukumiselela ke umgone na umntana umbelethe ngesikhathi nawe ube nomntwana njengabanye abantu. Akukho ke nje okunye bengikusho ke ngaloko okunye sesingaxoxa nawe mase sindawonye ukuthi sixoxa ke sithini nawe ungangifonela wena mawukhona ukudinga kuGogo Mseleku. Ngiyabonga makhosi amakhulu thokoza.